Yebo. Sebenza kahle yabo. Ya, sebenza kahle. Shayela ama itekisi. Ngena. Yeah, side cheek, man. Hi guys, it's your girl Zesty Z, and then you're tuned in to one of the banger episodes where we catch cheaters in the act and speaks in that. I'm your girl Unda. So today I'm gonna meet with one of my clients. She has a problem. She's suspecting, as always. You guys are suspecting so she's suspecting or something, and then I'll just hear from her more information on what's the problem and what's really the issue. Alright? Usilungile kam. Voice. Okay. Sisilungile yini ke? Inkinga engibe nayo ukuthi uNdumiso engabona efonini yakhe. So like isithombe salo yagelelo yana nayikhona angisibonile ngangaba ukuthi ngimlokho ngimbuza bo nganganaka kwadlula. So ngabona amakhambeni ensukwini ukuthi no akasangishisi njengasekuqaleni yabo sekuye ungishintshele akusenguye yana. Beka kwenzelani qala? Yo bekangifakela imali engenzela yonke into esikoleni ngoba ngifunda nje. Oh uyafunda? Yes, ngiyafunda mina evarsity. Mangithi mhlawumbe ngifunda into ethile beyakhona ukungifakela. Masithestana nje like phendula manje namanje kwahamba izinto zashintsha. Ya ubone ukuthi okay. Nesikhathi singakanani wena naye nje? Bese sino 3 years. Ne 3 years manje. Indaba yeniqalenini usevava usaqala vele from varsity. Yeah, grade 12 then ngayivava then yes. Yeah. Alright, okay. No problem. So when umuntu wenzani kahle kahle ngoba ngiyenza ukuthi kunemali involved wenzani? Usebenza kahle yabo. Ya, usebenza ko. Shayela ama itekisi. Noma taxi. Yeah, passenger princess. 15 seats girl. Yakuzwa lapho. Ayi wena. Alright, no problem. So ngena xabana. Do you ever fight guys ngamantombazana or ukwenzakalani? Yeah, ujwayele vele ukuthi yabo that's why ngithi ngabona la ntombazane ngangaba kakhulu kuye because ngiyamazi ujwayele vele ukujola bese phinde yabuya right. Yeah, ngoba nje ensukwini ukhona labo ukungitesta usenganhlokile usebuyisa zongitesta futhi again. Yaba right. Yeah, yeah. Mara ngakamukeli kahle hle intweni esesidlule kuyona yabo. So lo yam suspect ufuna ngibone kahle kahle since vele uyajola kwamampela na. Yeah. Okay, no problem mina ngizoyenza kanjalo. Okay. No problem. Guys, nizuleke i-passenger princess u-15 seater uthi nje yena uyasuspect ukuthi indoda yakhe yamjolela, but I'll go do my investigation and hear ukuthi brothers we-15 seater wenza njani, how kanti wadlala ngengane zabantu as she's still in varsity, so the guy is literally taking care of her. So unokujola it's not first time, but namhlanje nje ufuna uconfirm ukuthi kwangempela wajola and into yabona is na. So guys, don't go anywhere. And then Niasmos, I always do a shout out. So today we're shouting out to Gemang. Oh, I'm sorry, let me check. So fast and J. We have Isaac Lore from Olifant Souk, I think, if I'm not mistaken. Okay, there's Ukoketo. Kimangkoketo Nkende. Yeah, Kikoketo Kende from Free State, Go Lighting Brand. Love you guys. Shout out to you guys. Please leave a comment, subscribe, share, and like with your family members. And also, if you're new to this channel, go and watch our previous videos. From me to you, I'm coming right back. Hi guys, welcome back. You're still tuned in to one of the banger episodes where we catch cheaters in the act. You're still tuned in with your one of the most favorite host, Zesty Z Niasmos. Okay. I don't wanna lie. I don't wanna lie. We'll be playing with our hearts. I've been hearing quite a few stories about them. They have children all over
because vele indaba yokuthi bayaphatha nje bayadrive bayalina le bese namhlanje nje nginomuntu wami ngizomkhomba la information enginayo. I hope like we do not get to the part where they are dating somebody, man, they impregnated someone, and yena since umuntu wakhe bathandana and stuff like that. So asimwelcome ke guys. Sanibona sisi. Ngiyaphila slow. Okay, ubungithumile ukuthi ngiyokufunela information, and then I came back with more information. So ngizokukhomba nje a few things, and then I want you to confirm ukuthi uyena umuntu wakho. Okay. Kodwa nisise right? Ni right. Uphilile? Ngiphilile. Hayi ngiyabonga. Relax nje. Calm down. Nje ngizokukhomba lokho nginako, and then we'll take it from there. When uzongitshela uzoconfirm a few things, and then uyangitshela ukuthi sizojala from there. Bouncer? Full. Thank you. All right. So umuntu wakho mgcine nini vele? Qinizolo. Mgcinizolo. Menikhuluma or nibonene? No, siyakhuluma nje because yabonga ukude naye usemakhaya mina ngile esikoleni, so siyakhuluma nje. Right nje. Oh, menikhuluma nje yini right? Siyakhuluma. Okay. Uye lo muntu wakho? Yeah, nguye. Nguye lo? Nguye. Usho? Sho. Nguye. Nguye. Yeah. All right. Uyamazi lo sisi? Ngathi ngeke ngambona kancane efonini yakhe. Oh, uke wambona efonini? Kancane. Ngathi ya ngiqala ukumbona. Awuqala? So uke wambuza ngayo ugela ukuthi ubani manje lo? No, angimbuzanga nje. Ngabona ngathi kwinte yabo izodlula. Nganganaka vele. Oh, wanganaka. All right. So ke akunankinga. All right. Let me show you the last one. Yibo laba. Bala manje namhlanje bala. Yibo laba namhlanje. Kuphi? Bala kulomuzi lo. Sicela siye khona ngicela ukuyoba. Sami sobala. Yeah. Awunankinga. Anginankinga. Manje. Yeah. Nimzwile ke ba? Ma viewers ukuthi uthi ufuna sabe solanda umuntu wakhe phela. Uyamsuspecta. La majita babun lecheri keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun lecheri keberesh Umkadu umuntu akangajuli adawasonye Gogo. In man, hello. It's Lou, in man. It's Lou, in man. Whoa. It's Lou. Njalo ufuna imali kimi ngifake emahotela wena ngenzela into efunayo maye wena Uyayina sambe ngaphandle sonke. Ubala Ntomisi. Hey! Ibaslu Hey, what you say? nala makamera wena yeah sisikhulumeni ngaphandle my brother cela simeleni ngaphandle Wangibambi usungibambe Owaphi nokho? Owaphi nokho? umuntu wami lo Mina ngiyingo. wena usay chick shem wena Hey. yena shem hapha uthi imali yena uthi imali menzela into efunayo ma week yini ugel manje yena yamenthena for emahotela mara namhlanje Wena unokumenthana nabantu emahotela for you. lo abe ngibambe lethi Lana ngiprefer wena Ubese. Angazi mina. Uthi angikwazi ukuthi uya. Ufuna Ima mama mpetha manje uyamithisela uthini ngalo lo bengitshelile ngathi umtshele
Maye wena sowuza la ngihlala khona imi. Sowuza la ngihlala khona. Wena ngathela ukuthi uzofonela imi. Wena ngathi uzakutshela uzofonela. Eyami le ndoda le ndoda yona eyami sisi. Wena no muntu wami. Ngala uzoyikhipha ngomlomo. Kanjani? Uyafisa. Uzoyikhipha ngomlomo lo. Eyami le siyafisa. Eyami le ndoda yami. Suwake indoda yami. Yabo thathani labantu benu nihambeni. Siwamcela nithatheni labantu laba nihambeni. Cela nihambeni. Le ntombazana ngayitshela ukuthi mina into yayo soyiqeda estradini. Lathiwa ayangazi ngala ngihlala khona. Yeah, siphelele emahhotela. Yeah, isayijiki yami. Wena wayumjidela. Wakwashimali wasemstreso kwakungijwayela. Ulele emahhotela wena. Ulalisa wena. Ngale mali yena emahhotela ukhanga neli. Musungaba uphini mara ufuna nokwakho. Sungaba. Ufuna nokwakho. Forini. Mara kisha sonke emahosi. Mathatha labantu bakho nihambeni. Kamnandi la mase nasiphazamile. Thatha labantu bakho nihambeni. Hawu. Mhlwaneni nathi. Yeah. Wena ubhizi uya. Ulela into ongazaziyo. Ulela amadoda abantu abakwenza. Ukwenza. Hey! Benyaza. Nokushaya. Lento yakho khona la ngaphandle umithi. Uyayilwela. Kunani mangilwela? Kunani? Uyayilwela. Ufuna ngilwe nawe sina ngakhi sisi? Ufuna ngilwe nawe? Unangakhi? Uzokwenzani? Uzokwenzani? Unangakhi? Na 16. Una 16 na 16 ngathi kunani? Umithela uMageza. Ngimithela yena umuntu wami mos. Mina naye siyajala ngimthanda. Ngimthanda kakhulu. Ngiyo kakhulu and ungipha kamnandi sisi. Manje wena ungipha kamnandi. Sungba. Kamnandi. And wena sisi manje uyakhuluma nje. Ukhuluma amahhotela, uhamba amahhotela uyinyumba, awuzali nokuzala. Awuzali nokuzala but manje wena ukhalo ukuthi uyazala. Yes. Mina ngiproud mina ngiyazala sisi. Ngiyazala. Uproud. Wena ungazali. Hey wena uyabethi nyambo. Hey. Mthathela abantu bakho nihambeni. Ngoba mthathela wentini wakho sihambeni. Asindawo. Ufuna ukula etsho. Phela yo. Ngisola sizireaksele la kamnani manje senasilisa sicela niphumele. Sangicela niphumele. Wena phuma la. Phuma. Yo. Angiyindawo mina. Usihlaleni phansi sokhuluma. Asihlaleni phansi. Hlela phansi phansi. Uzana usiluka elukulo, sicela uye kulo. Lisafuna ukukhuluma. Safuna ukukhuluma. Isifusakwe. Usakushana lentombi yakho. Slow, man, slow. Awume kakhulu. Bafuna usikhulume kahle wena walokulo. Yeah, wasikhuluma kahle sikhulume phansi. Wena ke lukulo. Ubhizi ungishaya nje ngizokuphophisa mina. Ngizokuphophisa mina. Ubhizi ungishaya nje. Sikhuluma kanjani? Masikhuluma kanjani lokulo? Masikhuluma lapha. Hayi ke sizokhuluma nawe. Hayi ke sizokhuluma nawe. Masuzele namakamera ube Wena yini kathi? Uyini wena? Manje ufuna ukusela namakamera okay. Asilungisa indaba yethu kuyenzakala. Ufuna kwenzakaleni? Kwenzakaleni. Ufuna kwenzakaleni wena ufuna kwenzakaleni? Mari mangukelo wami mina isekanengane. Ngisibane ngani? Solungisa kanjani indaba? Mina ngiyini nawe? Ngishilo ukuthi sayijiki ngani? Ngiyini nawe? Yeah, sayijiki ngani? Uyayijiki? Yeah, ngingakho ungazi nyala endlini hotel yabo wazotela. Yethu la wena mina ngifanele mkhulu. Wena mina ngifanele mkhulu. Mina ngifanele mkhulu. Wazi wena sakho wangipha ungiphi njalo ngisiya ngomvakashela utshela indaba. Ngizokuphani ngoba le nto
Uzokuphani ngoba kwazi kwenza lutho empedeni. Awukwazi kwenza lutho empedeni. Into yakhe lesiyeza akwazi kwenza lutho. Nesiyeza njani ungazange wangivakashela wabona ukuthi nesiyeza. Awatela besenza. Ngoba sagcina ngokuthi ngisafuna ukukhulula wena wethi tayi. Noma awatela besenza. Sala ni round yodwa. Ngoba ngibonakala nokuthi sala. Mina ngakenywa wena. Mina ngakenywa wena. Imithi mhlawumbe akuziyona yakhe lo. Ngona nambe yabo. Akuyona yakhe. Jo ngona nambe. Ngona nambe. Ngona nambe. Ufuna yenzeni? Awulandeleni. Ufuna imali. Ngifuna imali intazi. Ngifuna imali phela. Ngifuna imali. Yeah, intombi yale intombi yami. Lo asevavu ufuna imali. Lo ifuna. Yeah, lo ufuna imali phela lo asemavava. Ufuna imali. Yeah, manje ngeke uyangithanda. Uyangipha. Manje wena njalo imali. Wena wenza lutho empedeni. Wena ke awukhama wasilona lo azenza lutho. Wena chance mara. Yenza into yakhe. Inesiyezi yawo. Inesiyezi kanjani? Kwangana lapha imithi. Asiye yakhe lo. Akuyona yakhe. Unathindona isifebe yabonakala. Akuyona yakhe. Shami nasifebe. Hawu, usile. Ngangijwayeli ngami mina. Ngangijwayeli mina. Nale nto yakho loza. Ngangijwayeli mina. Okay, like ngicela uphume kumina uhlukane nami yabo. Angiphinde ngifonele ngizodilisa number 1. Angisakwazi. Yeah, yena mina naye vele besinayo lento besinayo. Angeke ngihlukane nawe sisi. Kanjani? Awungiphi wena uthi ufuna imali yami phela. Manje okay, ngolo uhlukane. Ngicela nginayo. Hawu, ngona uhlukane. Wena nje ukanza kwesokudala yasinyanyisa nje. Bekana yena semababa. Angilandana nokuthi ube nayo lo stick. Manje dela wena ubheka kushiya kanjalo. Manje uhlala nobani? Nami. Hleze nami. Kuyi as long as nginero. As long as kunero. Yeah, uyazi. Uyakhipha wena. Engikhiphe kuphi? Siyahamba nazinyana lesi town siyahambela Yeah, manje lokho yelova. Ulala te 1 hour 30 Yeah. La 1 rand si right no baby. Manje ustress ne. Nakhona ayikho ufunda grade 10. Uyafeyila no grade 10 uzophinda kangaki? Uyafeyila into yenzayo. Umitha nje. Umitha uyafeba. Bangana yena utekekuyona. Uhamba uyafeba. Uzoqambela uzosingane kandumbisa. Uyijazi. Akuyona into kanti ushubisa ngathi. Akakhambi. Akhambi phela kuyawa. Yawa. Uyisebe. Uyisebe. Funda grade 10 umitha. Uzuproud. Uzuproud ngalokho. Ingane yami. Wozala. Wozala. Sondani sisi. Indaba ufuna ngithethe semakemereni. Asani hayi. Yo, baby wekombona. Yamshaya. Awume hayibo. Ngicela. Ufuna yenzeni? Ufuna ubheka mshaya. Ahlwana nathi. Ngijwayele. Ubuyele emafa. Ngijwayele. Thoza ngibophisa sendayo. Ubuyele emafa. Msungubaba. Ngangijwayele. Usile wena. Ngizokushanga la manje. Manje lo
Usile Sile. Unamadoda amaningi. Awazi. Angazi. Unamadoda amaningi. Lo unamadoda amaningi. Isifebe lo manje nifuna imali. Ngisifebe wena. Ngisifebe manje. Ngisifebe manje ndomuntu. Ungaqali ngani kodwa ukufaka imali zakho. Obvious bengifuna le ngifunayo ngidle ngeke. Ubekuzama. Yes. Uyangipha mina ubeba ngihlala naye. Manje wena Yonke into nje ufaka nje emapaki. akuna stress yabona nje ubhebi nawe yazi. Yeah, manje lo ake lasemababa. Ngimazi nokuthi uba uhlalaphi indoda yakhe ubani mhlawumbe unendoda ngani. Angimazi. Ya ngiyamsolele lo. Hayi, hlezi ugela bayeza nje. Ya lona. Into zasemababa. Angeke vela angeke afu. Angeke. Ya umuntu wami. Imali, niphi imali? Ngihlala imali. Umuntu wakho mara ngihlezi sehotela, umuntu wakho loyo. Ya, sakimpilo la. Ndani yo sehotela, hlala impilo ya, siyaphila, sila kahle amnandi ya. Uhamba amanye amasana emahhotela ushela endlini. Wena ungena lapha. Makanyisho na Wena ungena. Ngene ekutheni ukuthi ungilethela ugena. Ukulethe ngoba ufunani naye kahle. Hayi ufunani, ulwelanga. Manje okay, yena wayelandelela. Ubona unamanga yena zangalali nami. Ngamithisa ugel bese ungajafazi. Okay, ngoba mase sifika lapho ngitshela ngama period pains intini manje ngizawuthi. Itakanakho yethu into ishayisiyezi. Awukhani. Awukhani. Gel. Yeka phela ngicela umuntu ongachami. Ngithola nawe kahle unihamba uveze disability. Hayi disability. Hayi. Uqaqisa sukela namhlanje ke. Yeah. Khetha ke. Mina sengisala nomntwana. Kanjani uthi ngikhethe mina ngiyakhetha umuntu wami na. Manje angeke. Angeke ngithathe. Weyugela kahamba emavava ahlukane nami phela. Hlukana nathi. Yeah, bona impilo ongayithi ongekhetha ke. Hlukana nathi. Akayifuna nathi. Ufuna ingane nje. Angifuni. Ufuna ingane. Ufuna ingane ntona kimi. Sungitholaka. Wena ungangijwayela. Naye ungangijwayela. Animbambeni. Ngisasondela. Mawala ngicela usebenzisa izandla. Oh, siyakhuluma owesebenzisa izandla. Ulwela. Uthi ngijwayela kabi. Yeah. Ngijwayela kabi wena Okay, bheka ngicela ukuthi mina ngicela ukuba one. Uyabonga ne. Yeah, nangigelo wami. Yabona nawe uyabona siphila impilo la. Cela tu. Ngithatha abantu bakho ehambeni yabo. Yeah, ngithatha abantu bakho ehambeni. Siyacela. Ngiyafuna ngangihlukana. Marieva yini awuzwa la emadebeni. Kanjani nanga umuntu wami? Upress. Mawena usangifunela. Yini ongafuna ukuyini? Iloyishoyo. Ngiyamazi uNdumi sesilimi usabona wena. Uzobuya kimi. Bheka ke. Ngithuani nami yabo. Umuntu wami nanga yabo. Manje nto ayisebenzisa izandla. Uhlukane nami gel. Angeke hayi. Wena. Usungivimba kushayela sesifana. Esle man. Awuhlukane nomuntu wami. Ngeke. Kuzeka. Hawu, hlukana nomuntu wami lo. Umuntu wami. Nami ngumuntu wakho. Hayi, mina wena ngirasengiright ngawo nyabo. Awukho right. Ngiyela ukulalela ungabi nenkani. Mina sengiright ngawo. Ufuna kwenza ngale. Bengimuphi imali bekayifuna manje? Ngizathi ngidlala ngayo kanjani? Ngiyekeleni ngoba ngithola into engifunayo njalo kuwena. Njalo kuwena ngithola into President, ngiyanicela please. Ziningi into amele kuzenze kucela hambani. Mina sengithi ngidala ngithe nambani kuthi wami hayi sicela nihambeni siswayo sicela nihambeni. Hayi la sisingena nathi sibuyele ebhekeni. Laba laba sicela nihambeni tu. Hlwane nathi ungaphinde nibuye la. Siyacela. Hlwane nathi. Uyakulandelela amadoda abantu uyeke. Hayi la machero wasemavava nje hayi.
Nami ngasukela intombi zasemavalo. Hayi. Fusakani, fusaki msingaka, ngisakufuni vele. Yeah, namse-right wena ke sicela number. Ngisakufuni, okay ngi-right, Sengizwile-ke hamba. Okay, sengi-right. Yeah, nisafunani. Okay, sicela number. Angeke bheka inamba yakho namayi ngayisusa ya kumanje. Nayi ngiyadelete angeke. Yeah, nawe ungaphindi ungifonele-ke. Uwazi ukuthi mina nawe asisazani noma ungibona. Bheka please. Oh, wena okay hayi. Okay, so inkosi-ke wena hayi. Yeah, asuka senjani. Senjani ya. Ungacabanga ukuzophinda wenza ukuphuma program ngeke. Yeah, yabona asukile amanamba wakho. Shem, ngiphinde Ungafonelani. ufonele. Baba sisi, khuza indoda yakho. Yeah, hayi. Baba sisi, nawe uyamfuna. Uyamfuna. Type yami. Yenzani abantwana. Taxini lama usambe sehotela. Ngisaphuma ngisho. Hayi okay, salani Fusakani. Sala intombi yakho. Sala naye. Nginikeza 1 month. Nginikeza 1 month. Sole sebhizi yasini, sicela uqhubeka ngoba sebhizi ngawo. Bye. Oh. Manje Mkhozi, okay, ubungamthanda uGuy. You're using him. Ngimthanda. Ubumthanda. Manje yakhetha into ayenzayo vele. Angazi ukuthi ngenze njani. Excuse. Ubumthanda vele lo muntu. Ngiyamthanda. Namanje usamthanda. But then the problem is that akafuni manje yena. Kodwa ngiyamdinga. Ngiyamdinga. Because bekuphethe kahle ne. Ekuthanda, ekudlela yonke into. Angaphelelwa ithanda ngisazobuya. Hamsazobuya. Okay. No problem. So So, ufuna senze njani? Khona engakusiza ngako mina after la. Or usu right. Kwamanje. Right. Mhlawumbe nawe uzobuya lo mqondo. Uzophinda buye lo mqondo ne. Bese mhlawumbe uzokutexta back me and then you fix things. Yeah. Yeah, into ajwayele vele ukuyenza. Into ajwayele ukuyenza. Isikisi sithando sami. Isikisi. Futhi lo mfana uyambona ukuthi akana future mfethu uhlala emkhukhwini. Okay, akunenkinga ke sami. Okay. No problem. Hey guys, ngiyanyiwa. Bashemane. Ke motsholo. Taxi driver. Ukhipha omunye umsa kuma hotel omunye kanti uhlala emkhukhwini lo muntu ngabe umithisa umntana ona grade ofunda grade 9 yo yazini uGuy ubusy nje bunengi and mina there's nothing I could do. uGuy chose the other girl but told me uthi right yena it's not a problem uzaphinda buye uyamthemba umuntu wakhe ngoba umuntu wakhe there's nothing I can do lapho it's not a problem so mina akunenkinga. So I would love you guys to like share link, subscribe, and don't forget to watch our previous videos, guys. Follow us on our social media platforms and follow me on my social media platform. I'm always zesty everywhere I go. Zesty. From me to you guys. This is goodbye.